Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibekele lapha phinde futhi nginamukele ule channel ehamba phambili ngekezo. Mina umfeza ngituthunga kumali bathi ilasbona amagumede. Mhlambe mangabe usemusha la kanza phinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nolike, kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Webafethu inkunzi malanga lapha usaliwe insizwa eduma kakhulu lapha nokushaya ingoma ezimnandi, ingoma zobutsizwa lapha insizwa ke eligoso lakashameni lapha nisithola ithuba eliyinqazi vele lapha nokuyodlala emcimbini wenkosi yamanazaretha. Lezi ndaba wengaza kwethu siqiniseke sewuyena unsizwa usaliwa umfokandunakazi lapha ufike wabhala iposti ku-Facebook lapha nebhala ukuthi ke kusukela ku-2024 kuya lena kuzoba sengathi ngithola ngempela ngona inhlanhla izothi tata kimi lapha receive a call from me emahhovisi enkosi yamanazaretha kwiNdumezulu ukuthi ke ndodana mhla ka-17 kuye phezulu inkosi iyazala, sicela ke ube ingxenye yomcimbi omkhulukazi empangeni ePort Danford, silungisele zonke izingoma osuzicule ngenkosi. Amen ke wasethi yabonga ke manje uyaphuma ngempela kubangana babo. Ngaza kwethu yona post ebhaliwe usalewa lapha akuqinisekisa izindaba zokuthi ke uqashiwe emahhovisi amanazaretha lapha inkosi ushembe lapha nizobe bungazo usuku layo lokuzalwa. Ngakho ke lensizwa bayicela ukuthi ilungise zonke izingoma eyazibhala lapha ngonywazi lwezulu ukuba ke ikhona ukuthi iyozidlala lapha ke kulo mcimbi ozoba umkhulukazi, umcimbi wenkosi yamanazaretha. Ngasa ukuthi ke inkezo sayibona kakhulu insizwa saliwa bahana nje nethuba elinqazi vele lifana nalelo. Mhlambe uthina lakho uvo ngalolu daba, ahlala ama-comment section ngixoxele kabanzi uzona mhlambe uthina lakho uvo ngalolu daba. Mina ngaza ukuthi ngelasibone sengiphuma kanjani ukuthi ngiyafuna ukuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nibe nosuku lumnandi enithanda khona. Dr. Nyathi kwamhlabela lengane usiza kulokho okulandelayo: ukuhlola, ukukhipha isilwane, ukuqinisa ikhaya, ukulapha umeqo, ikhanda elingapheli, umhlumo ongapheli, umkhumiso wezimfuyo, ukuyisidlozi elithwetshuliwe, uhlanga lamathwasa, ukuvusa imizwa, ukuphuphisa imithi yabathakathi, ubambo umthakathi. Kuyatholakala kule nombolo 064 793 8826. Woza Dr. Nyathi uzothola ukusizakala.